inhliziyo ekhaya ya ngifuna nithi khona ngithatha akangithatha nilani zowazi ekhaya oh Nkosi yami Thomas into yokufaka ezulwini akusukwazi ukuthi ubonile ngamehlo akhe enyama ukhona umuntu owazi ekhaya nowazi la uzowazi kanjani Thomas wazi ekhaya mamela Thomas uma kade ngifika mina uzokwehla yena Thomas amashow amaningi khayibona Thomas bani wami neshow ukuthi uyazi ekhaya ngoba umuntu obengimazi uthumela omunye owaziwe lo bengimazi futhi manje lo ufana nalo bekadala wadela ubukhosi uJesu nomoya uJesu efika wehla